Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for your love and support. I appreciate you. Nginembuzo eminingi kodwa-ke le mbuzo ivela noma isuswa ishow le besiyibuka Uthando Nes'thembu ngezinto ebezenzeka. Ubaba uMseleko wathi mayiqala le show ufuna ukuthi wonke umuntu afunde ngempilo yesithembu futhi uvumela abantu ukuthi bebone ukuthi bona bephila kanjani. Isizathu lesi sokuthi avele kwi-show Uthando Nes'thembu kanye nefamily yakhe. So into ebengilalela kakhulu mayekhuluma ukuthi ubeqhakambisa ukuthi uyindoda yesintu. Ngizothi kunezinto eziningi ezenziwa abantu, akukhathalekile ukuthi ungaba umXhosa, umZulu nje, noma ngabe usuka, noma ngabe-ke ukiphi tribe, akubalulekile lokho. Into ebalulekile la ile isintu noma amasiko, isiko or imvelaphi yethu, ukuthi kahle kahle abantu bakithi banalo ulwazi kwizinto abasatha njengesiko noma izinto abathi isintu, noma umuntu ubuka indawo abheka kuyo ukuthi mhlampe la abantu abadala bebenza izinto ezinje, mase yazithatha lezo zinto lezo-ke kube yizona abonayo ukuthi lezi zihambisana nesintu or zihambisana namasiko ngoba yinto ebeyenziwa abantu abadala. Ngisho ukuthi abantu abadala njengokuthi obaba nomama kulelo khaya, kuya ngokuthi ikhaya elinomama noma ikhaya elinobaba. So manje baningi abantu abafundisayo online ngawo amasiko nesintu, kodwa abanye izinto abazifundisayo awazi uyibona indawo. Angiphiki ukuthi kukhona esizokufunda ngoba vele asikwazi. Kukhona kodwa mhlampe ukuthi makukhulunywa mhlampe ube nayo i-idea ukuthi kukanje ngoba usuke wakubona endaweni ethile noma wake wezwa-ke la uphuma khona. Manje ngibona abantu bemixa izinto eziningi mase beyihlanganisile lezi zinto base kuthiwa isintu amasiko, okungafani. Even makukhulunywa indaba zamalobolo nakho konke okunye okwenziwayo nomshado na before umshado. Ngizokwenzela isibonelo, kunobhuti othe ubepostile ngicabanga ukuthi ku-Facebook mangakhuluma iphutha, uma wengane athi-ke lo sisi umlobole before bethola ingane, so u-right ngoba ayikho enye inkomo kufanele ukuthi ayikhiphe noma ezinye izinto akufanele ukuthi ayikhiphe ngoba yena ukhokhe before bethola ingane. Ngibangalile-ke kunama-comments abantu bebethi akusile iqiniso lokho akushoyo, usazokhokha, uyokhokha ngelanga lomshado. Babala izinto eziningi asengiyayibuza ukuthi hawu, lezi zivelaphi ngoba ngaze ngizwe ngazo, noma kuhlukene ukuthi uphuma kiphi indawo. Kule ndawo uphuma kuyo kunezinto ezenziwayo mase mhlampe-ke umphakathi walapho uthi lana-ke sigcina isiko ngokwenza ukuthi nokuthi, mase-ke leyo mfundiso iyasabalala emphakathini kugcine sekuba-ke kuwukuthi isintu. Abanye kunamasonto abangena kuwona, kube nemithetho yamasonto ebuye isebenze nasemakhaya. Mase lo mthetho ususebenza ekhaya, mase uphuma ngaphandle mhlampe kusabalale mase kuthiwa yili isiko isintu. Angazi noma siyadukiseka noma siyafunda ngoba phela asazi ukuthi ngempela kuyikho yini lokho okunye abantu abakushoyo ukuthi isintu, isiko, indlela yokuphila, imvelaphi yethu. Angazi, mina ngiyabuza nje kodwa ngiyasho ukuthi lo mbuzo usukela kwishow Uthando Nes'thembu le besiyibuka, ngoba bengihleze ngizwa kuthiwa umndeni lo ophila mhlampe ngesintu noma ogcina amasiko. Sahlala-ke phezu kwalawo magama sesiyalandela ukubuka ukuthi-ke kwenziwani. Saseke kwezinye iy'ndawo siyalahleka singaboni kahle ngoba phela okunye asikwazi. Sengiyabuza-ke kubona nje laba abafundisayo online benza amavidiyo nabanye abanobizo, nibona ukuthi bathinta khona okufanele noma kuba ulwazi lomuntu ukuthi uvelaphi wase efundani mase-ke
eyashera leyo information, kodwa okungenzeka ukuthi lokhu kugcina ekhaya kubo kuphela, akusikhona kwethu. Ngiyabuza nje, mhlampe ngizoyithola impendulo.